Ngiphinde nginibingelele babukele emakhaya izindaba ze-28-hour news ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina. Ezihamba phambili kuleli hora. Abaphuzi botshwala sebekhononda ngamagciwane athinta iziphuzo zabo. Abaphuzi botshwala sebeveze ukuthukuthela ngokuthi yonke imikhuhlane manje isithinta amagama eziphuzo zabo. Lokhu bakusho emva kokuthi ngonyaka othile kwafika isifo esithile esabizwa nge-coronavirus. Kanti njengamanje kukhona esinye isifo esithile esingenile esibizwa i-Hunter virus. Manje sebehlala ngokwesaba ukuthi kuzolandela i-Savannah virus. Omunye wabaphuzayo uthe asisenakho ukuthula nokuphumula, amafriji asehlala ekhiyiwe ngenxa yokusaba ukuthi kuzongena amagciwane athile eziphuzweni ezithile. Kubikwa ukuthi abanye sebeqala nokufihla ama-six pack ngaphansi kwembhede just in case kwenzeka. Kanti ongoti bezempilo bathi akukho ukuhlobana phakathi kotshwala obuthile namagciwane athile. Kodwa abantu basehostela elithile endaweni ethile bona bathi cha, khona sesiyabona ukuthi izinto azisahambi kahle neze, bathi izinto azihlangani kahle. Kusho ukuthi basola umongameli wasezweni elithile ukuthi ulwa nabo ngezinto ezithile abangazazi. Omunye ubaba waselokishini elithile endaweni ethile uthe uma kuvela i-Black Label virus siyoqonda ngqo ephalamende siyokwenza okuthile kwabathile. Kanti abaphuza i-brutal fruit bathi bona basaphephile okwamanje kodwa bahlala beqaphile. Abasesifundazweni esithile esidume ngezinto ezithile bathi bona ababhedelwa. Bathi uma nje kuke kwabakhona okuthile okuyobizwa ngomqombothi virus buyochitheka bugayiwe. Bathembise ukuthi bayongena ezitolo batape. Ihlukene phakathi imibono yababukeli emakhaya ngalolu daba nasezinkundleni zokuxhumana bayaphikisana. Abathile bathi sekuyisikhathi sokuthi wonke umuntu ayeke utshwala ngoba kuyacaca bunezinto ezithile ezingalunganga. Labo bathi kumele wonke umuntu aphuze itiye. Kanti abanye bathi bona abesabi lutho. Bathi ngoba nangonyaka othile kwathi noma sekufike isifo esithile esibizwa nge-coronavirus basinda ngisho othile esebambele emathuna ezindaweni ezithile ngoba ezitshela ukuthi bazoya kagoqanyawo. Mbukeli ekhaya, kungabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Sizebeka lapho ezaleli hora babukele emakhaya siphinde futhi sihlangane uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba ze-28-hour news ezidlala 28 hours a day every day kanti bezifundwa yimina.